Amen bazalwane. Ngibongeke ithuba uNkulunkulu asiphe lona ekseni nje sikwazile ukuthi sihlanganyele bazalwane sukwela ngolesihlanu kuze kufike lesikhathi samanje kube intokozo ke nenjabulo kimina ukuthi bazalwane ngibe phakathi kwenu ngibe nabazalwane njalo kuyinto enhle bafowethu ethandekayo nakuNkulunkulu imbuthwana efana njengale bengafisa nje ukuthi ibe regular kodwa ke ngenxa yendleko kuba izinto ke ehlelwa ke ngekhathi ke ezahlukene bafowethu ke isihloko ke nginikezwe sona okuyisifundo sokugcina kwinkonzo yethu ebheke kwabasha sithinta ke indaba yempatho eqinile angazi ke umqungebe uma ingesifundo inhloso yakhe ikuphi ngoba exactly last year ngoDisemba bekuyihloko isifanayo futhi esifana ihloko ke besithi impatho eqinile sile emajozini esanamhlanje ke sihlukile ke bafowethu noma sikhuluma ngento eyodwa kodwa sobe sibuka eyingxenye ebheke ukugunyazwa so ke lesi sifundo ke asi noma lengxenye ayijwayelekile ukufundiswa ebandleni ukuthi umbhalo ucaciswa kanjani so ngizodlula lapho ke ekutheni ke umbhalo uinterpretwa kanjani ngesilungu ama principles le abalekile ke bazalwane asenza sihluke namahlelo asenza sihluke nabantu abafundisa izinto ezingekho zinhle ezweni kaNkulunkulu so ke sizohlala ke bafowethu ezincwadini ezintathu engizocela nje ukuthi abazali bangifundile ngesineke sikwazi ke ukuthi ke siqale isifundo sethu isihloko sethu sibheke kakhulu ukuthi ibandla ligunyaziwe ukusebenzisa impatho eqinile sizoveza ke la ukuthi ligunyazwa kanjani uNkulunkulu ezweni ngizocela ke siqale encwadini yabaseKolose uchapter 3 uverse 17 omnye umzalwane asithintele incwadi asivulele incwadi yabesibili baseThesalonika u3 no verse 16 no verse 14 bese omnye umzalwane ogcina asibambele abaseKorinte bokuqala uchapter 5 uverse 9 to 3 qale futhi Kolose 3 verse 17 omnye umzalwane asiphathele abaseThesalonika besibili uchapter 3 verse 6 then umzalwane ogcina asiphathele abaseKorinte bokuqala uchapter 5 uverse 9 to 3 ngizocela ke bazalwane umzalwane oqala wabaseKolose asifundele lemibhalo konke enikwenzayo noma kungezwi noma kungumsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise naye amen kwabaseThesalonika besibili 3 verse 6 kodwa siyaniyala bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele bengahambi ngomyalo enwamukele kithina 14 uma ekhona ongalaleli izwi lethu kule ncwadi mphawuleni lowo ningahlanganyeli naye ukuze abe namahloni ngiyabonga mzalwane kwabaseKorinte bokuqala chapter 5 verse 9 to 13 Ngani novela encwadini yami
ukuba ningahlangani nezifebe. Ufike kuverse 13 mzalwane. Verse 13. Ugcine kuverse 13. Ugcine verse 13. Ngalilobela encwadini yami ukuba ningahlangani nezifebe. Angisho izifebe zalomhlaba, nokuba abahahayo nabapane, nokuba abakhonza izithombe, ukuba phela ngabe nimelwe ukuphuma ezweni. Verse 11. Kepha manje ngalilobela ukuba ningahlangani nomuntu obizwa ngokuthi ungumzalwane, uma ezifebe, noma engohahayo, noma engokhonza izithombe, noma esithuki, noma esidalwa, noma engumphangi, ningazenadla nokudla njalo. Ngiyabonga bazalwane ekufundeni kwezwi. Bafowethu, zonke lezincwadi ezintathu esifundayo zibhala amabandla ahlukahlukene. Yokuqala yayibhalwe ibandla laseKolose. Incwadi yesibili esiyifundile ibhala abazalwane baseThesalonika. Eyokugcina ibhala ibandla laseKorinte. So nizonakisisa ukuthi la kukhulunywa nebandla, la kuyalwa ibandla. Umbhalo lezi incwadi ezintathu, umpostoli Phawula uveza intando kaNkulunkulu okufanele ukuthi igcinwe yenziwe ebandleni. So ke amazwi abekiwe ebandleni ukuthi ibandla kufanele liziphathe kanjani, kufanele lisebenze kanjani. So ke inhloso ke lesisifundo ukuzoveza ezwini ukuthi ibandla liyaliwe futhi ligunyaziwe nguNkulunkulu ukusebenzisa impatho eqinile phecelezi church discipline. Kwabonayo bengayimisele ukuphenduka. Inhloso yethu ke la ukuzoveza ukuthi ibandla ligunyaziwe bafowethu ukusebenzisa impatho eqinile. Ukuzeke simthokoze uNkulunkulu bazalwane, incwadi ebesibheke kuyo le yaseKolose iveza indaba yegama ukuthi konke kwenziwe egameni likabani, likaJesu Kristu, noma ngezwi noma ngani futhi ngomsebenzi. So ke lolu lwimi ke asijwayele kangako thina lukhulunywa losetshenziswa la. Abasebenza emthethweni ke kulezi insuku bayaqonda lokho. Kodwa thina ngoba asaphili kwisimo la kunenkosi khona. Leli statement esithi egameni lenkosi akusho ukuthi nje ukusho nje, kusho ekugunyazweni nguNkulunkulu. Abazi umthetho nabasebenza emthethweni, ngikhuluma ngamaphoyisa, uma bezokubopha basebenzisa igama bathi sikubopha egameni lani lomthetho. Angithi yabo. So ukwenza into ethile ekugunyazweni into ethile noma umuntu othile. Angithi yabo. Kithi eSouth-Africa sonke siphethwe lento okuthiwa iconstitution. Uma kwenziwa izinto konke kwahlulelwa egameni lani lomthetho. Okusho ukuthi ke izinto esizenzayo ngikhuluma la eSouth Africa mele igunyazwe iconstitution. Ivume iconstitution ukuthi cha lokhu kuvumelekile. So ke ukwenzela lokho ke uhulumeni wenzeni ubeke abazomthetho ama-judges ukuzehlulela abantu ukuthi abantu bahamba ngempela na ngeconstitution. So ke leyo nto ke ikhona ebantwini futhi ifanele ibe khona ebantwini, abantu abakwisystem la kunabaphathi noma kunohulumeni noma kunenkosi. Kuyadingeka ukuthi kube nomthetho. So ke abaphila ke kuleyo ndawo kufanele bagunyazwe noma banikezwe amandla athile yini umthetho ubuya khona ebukhosini noma kwinkosi. Ukuzeke simthokoze uNkulunkulu ke sesifike ebandleni. Indaba yegunya ikhona sebandleni. Asizenzeli umathanda. Asizenzeli okufunwa yithina. Asenze ukuphuma enhlizweni zethu. Senza lokho okufunwa yini inkosi. Sifaneleke ukuba sithole igunya. Ngesilungu authority noma power.
ukunikezwa igunya ukwenza ukuthile kukho konke esikwenzayo. Nakisi isincwadi yabaseKolose ithi kukho konke, hayi ukuthile, hayi ingcosa, kukho konke abazana abakwenzayo mabathole ini igunya. Leli gunya ke libuya kuphi? Incwadi kaMathewu 28 verse 18 ke sayifunda, uJesu uthi esevukela kwabafileyo, uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Siyazi indaba yakhona iqhubeka kanjani. Kanjalo hambani niyezweni lonke nenze izizwe ini abafundi. So yabona ukuthi emva ukuthi evuke kwabafileyo enqobile ukufa, uBaba ezulu umnika amandla onke, sukela kuphi? Ezulwini nakuphi? Nasemhlabeni. Ophethe igunya lonke, amandla onke ubani? uJesu. So sigunyazwa kuphela ubani? uKristu. Uye onamandla onke. Leli bandla esikhuluma ngalo abazali abalivezile izolo, umzali uNtsetsana uvezile izolo ukuthi leli bandla ngelikaKristu linye. Leli bandla elinye lingekaKristu libizwa ukuthiwa yelakhe ngenxa ukuthi walithenga. Akalizange lize nje mahala. Uthi uPaul amayikhuluma namalungu aseEfesu ngokugcina lapha incwadi yazo 20 verse 28. Uthi ke ziqapheleni nina nomhlambi wonke animeke kuyo umoya engcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azuzele lona ngegazi lakhe. So leli bandla lizuzwe ngani? Ngegazi likaNkulunkulu, khulula ngoJesu. Khulunywa ngoJesu. Leli bandla futhi inhloko yalo ngubani? nguKristu. Uthi uPaul amayikhuluma kwabaseEfesu chapter 1 verse 21 to 23 ebonisa ukuthi uNkulunkulu wenzeni uma uKristu evuka kwabafileyo. Uthi ngaphezulu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kuleli zwe lodwa kepha nakulo elizayo wakubeka. Ubani wakubeka? uNkulunkulu. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe inhloko phezu kwakho konke kulo ini ibandla elona elingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. So ke igunya, amandla onke anikezwa uKristu, wase yambeka uNkulunkulu uBaba la ukuba abe yini? Inhloko kulo ibandla elona lini lingumzimba wakhe. uKristu unikezwe amandla onke. uKristu uyinhloko yebandla. Ngamanye amazwi leli bandla lilalela uKristu, lizwa uKristu ngelikaKristu. Yini ibandla? Umzana uvezile izolo, ibandla yilabo abathobele ivangeli. Ibandla kusisakhiwo. Ibandla abantu yibo laba abazwe ivangeli, ababiziwe. Ligama ibandla la ezulwini kwi-English church ulimi elabhalwa ngalo ecclesia lisho ukuthini? Ababiziweyo, kukhulunywa ngabantu. Yilabo abasindiswe ezulwini ngokuculiswa emanzini amaningi bese bethola igama, babizwe ngegama likaKristu. Labo abasebandleni bathobela uKristu njengoba eyinkosi nomsindisi weimpilo zabo. Uthi uPetro uma ekhuluma kubazalwane lapha chapter 3 verse 15 uthi kepha mngcoliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale nilungele ukuphendula bonke abanibuza izizathu zethemba elikini. So amaKristu kufanele amenze uKristu abe yini? Inkosi. Okokuqala kuthiwa mngcoliseni. Leli gama elivela la ukungcolisa la last week nje besifunda kuhloko lebesisiphethe ebandleni lengakithi sikhuluma ngendaba yokungcwele. Leli gama ukungcwele ezizulwini livela ngegama elilodwa kodwa livela ngamagama amathathu kwi-English.
licaca kahle. Kuleli gama elithi purity elisho ukuthi free from anything that is dirty or wrong or contaminating. Number 2, kube leli gama elithi holy okusho ukuthi into ecwengekile, ekhethekile, bese kuba igama leli elithi sanctification. Yileli gama ke lisebenza la kuPetro. Ukungcwelisa ukukhetha into ibe ecwengekile nehlelekile engathintwa noma ubani. Okusho ukuthi amaKristu enhlizweni zabo uKristu ufanele abuse kuzo zonke izinto. Ingakho kuthiwa umngcweliseni abe yini inkosi. Leli gama inkosi elivela la kwisizulu kuEnglish uLord. uLord carries with what? The one who's got authority, the one who's got power. So uKristu makabuse enhlizweni zethu. Makabuse enhlizweni zethu. uKristu ke uhola futhi ibandla ngezwi lakhe. Usebenzise izwi ukuhola ini ibandla. Uma isephethe indaba lesithi lapha kuMathewu 28 uthi uverse 20 nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwani kwezwe. So labo ke abazobhabhatiswa benziwa abafundi bakaJesu Kristu bazofundiswa konke lokhu Jesu Kristu abayale khona. Ngamanye amazwi ukubusa kwakhe nokubahola abantu kuzosuka kuphi ekukhulumeni kwalamadoda. Lamadoda awu12 awazukhuluma ngalesikhathi awu11 awazukhuluma okunye azokhuluma afundise lokho okufunwa ubani nokuyalo ubani uKristu. Esenabo kuyiviki lokugcina the last supper incwadi kaJohane yona eyanaba kakhulu kuyinsuku zokugcina zikaJesu nasekuxoxeni nabafundi bakhe from chapter 13 kuyela ku chapter 16 ukuhlala kwabo lapha bese etafuleni nabafundi bakhe. Uthi uma ikhuluma lapha nabo ku chapter 15 verse 7 to 11 uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela yini ukuthandayo nikwenzelwe. Ubaba uyakhazimuliswa ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami njengalokhu ubaba engithandile nami nginithandile. Hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lwami njengalokhu mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe. Ngitsheleni lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. So uthando ukuhamba noJesu ukuba munye noJesu kumi ukuba ligcine ini imiyalo yami. So ke uhola laba bantu uJesu Kristu abamlalelayo yilabo abenzeni ababhabhatisiwe. Uhola ngani? Ngezwi. Bonke abasebandleni kufanele bathole igunya kuwo konke abakwenzayo. Sifunda incwadi Kolose 3 verse 7. Igunya noma izwi kaNkulunkulu lilodwa iBhayibheli. So igunya amandla onke noma isifuneke sikwenze kutholakala kuphela eBhayibhelini. Asizukuyithola ezincwadini zabantu abantu abazibhalayo manje. Asizukuya ezincwadini zamaKhatholika, asizukuya ezincwadini zabantu ezibhalwa abantu ukuthi kufanele kwenziweni. Sizoya ezwini ukuthi uNkulunkulu ufuna senzeni. Siyazi amaKristu athobela iTestament elisha. Yilo esihleli kulo ngoba uNkulunkulu ikhathi lezongazi uyiqedile. Uthi uNkulunkulu ekhuluma la kubaHebheru chapter 1 verse 1 and 2 uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngabathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe indalifa yakho konke owadala ngayo futhi ini
izwi. So ke ikhathi ezandulo zasendulo uNkulunkulu wayekhuluma ngendlela ezahlukahlukene. Wakhuluma ngani? Ngokhokho. Wakhuluma ngobani? Ngabaprofeti. Kule mihla ke manje usekhuluma kuphela ngubani? NgoJesu Kristu. Uyena ofanele alalelwe, uyena ofanele simuzwe, sihambe njengalokho eshilo. So amaKristu kufanele athole igunya. Ngicela siye encwadini esijwayele u1 Peter 4 verse 11. Umzana oseyiphethe. So kokuqala kwenziwa konke egameni leNkosi. MaKristu senza konke egameni lani leNkosi. Ngamanye amazwi ngokugunyazwa ngubani? uNkulunkulu. 2 ekukhulumeni konke. Ekukhulumeni konke. Leli verse siyakulo kwizulu lesakudala saka 1897 okwakuyinguqulelo yeKing James. Isebenzisa igama la eqaleni ithi uma umuntu eshumayela. Amen. Kodwa uma ibukisisa la ayimanga kuphela ekushumayeleni. Ngiyayithanda ke le ka1959 esisebenzisayo. Lo umzana azofunda kuyo. Ngicela uqale ku verse 11 mzalwane ufundele yena kuphela. Petro uqala chapter 4 verse 11. Uma umuntu ekhuluma akakhulume njengokwamazwi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu okuyinkazimulo namandla kuze kube phakathi naphakathi. Amen. Kuthiwa ke thina amaKristu uma sikhuluma lokukhuluma akusikho kuphela njengoba sihlangene la. Njengoba ngimi la ngikhuluma lithi uma ngikhuluma kumele ngikhulume njengalokho amazwi kaNkulunkulu esho. Aligcini lapho. Uma sikhuluma la sikhona abazalwane emakhaya kuphi ngaya nama ikuphi masikhulume njengalokho izwi kaNkulunkulu njani Lisho. okusho ukuthi akufanele emlonyeni wethu kuphume nelilodwa izwi linjani elibolileyo. Lokhu Paul akhuluma kubazalwane bakuphi baseEfesu. Lokhu kusho ukuthi amaKristu awazi ukukhuluma noma kanjani ngoba aphethwe, ngoba kukhona oseyinkosi, kukhona ongcolisiwe enhlizweni zamaKristu. So ke uma enza ayaqaphelisisa ukuthi lokhu kufuna uKristu noma akufuna uKristu. Mabekhuluma labazalwane bakhuluma njengalokhu uKristu eshilo. Futhi mabenza isenzo esithile benza emandleni lokhu uPeter kusho. Uma bekhulumile njengoba uKristu eshilo, benza njengoba uKristu eshilo, kuthiwa udumo lubuyela kubani? kuNkulunkulu. Kodwa uma sesingakhulumi njengalokhu izwi laNkulunkulu lisho noma senza lokhu uNkulunkulu angakushongo, udumo lisakubuyela kuNkulunkulu. Udumo lubuya kubani? Kithini. Akufanelanga kube kanjalo. Sihamba ngalowo mkhondo, sinomkhondo owodwa. Incwadi yabaseFilipi 3 verse 16 uthi ke uPaul la ngakho ke thina sonke esiphelele masibe nokuqonda okunjalo. Kepha uma kokuthile niqonda ngokunye nalokhu uNkulunkulu uyakwambulela khona, kuphela ukuthi kwesifinyelo kukho sihambe ngawo lo mkhondo. Ngilingiseni bazalwane nibabhekisisa abahamba njengathi esiyisibonelo kini. Uthi la uPaula konke nikwenzayo noma niphelele olwazini kodwa kulwazi eninalo masihambeni ngendlela efanayo eyodwa. Okusho ukuthi kulendlela eyodwa. So usiza kabazalwane ngoba abanye abakaphelele olwazini. Uthi ke ngilingiseni mina Paula ngoba ulwazi nginjani ninalo. Okukhomba ukuthi amaKristu eFilipi, eKolose, kwabaseKorinte zonke lezi ndawo kufanele ahambe ngomkhondo owodwa.
ahambe ngendlela eyodwa, azimbili izindlela. Le ndlela ke isuka kuKristu. Kuthiwa weqisa imibhalo, asifanelekile siqise ini imibhalo. KwabaseKorinte 4 verse 16 uthi uPaul lokhu ke bazwanele ngiguqulele kimina nakuApollo ngokulinganisa ngenxa yenu ukuze nifunde kithi ukungeqisi kokulotshiweyo ukuba ningakhukhunyezwa kungabi lo akhethe omunye kunomunye. Okusho ukuthi abaKristu fanele aqaphelisise. Uthi ke la cishe ifane nencwadi yabaseFilipi esibuya kuyo. Uthi mina ke no Apollo obe umshumayeli le esebenza noPaula le eselele eKorinte. Uthi lokhu ngikuqele okufuna uNkulunkulu kimina ngempilo yami ukuze nifunde ukungeqisi ini imibhalo ngoba uNkulunkulu ukhulume kithina ngani ngemibhalo. Igunya ukuthi fanele senzeni libuye embhalweni. So akufanelanga ke sihambe noma senze beyond lokhu okushiwo uNkulunkulu. Uthi Johani mayithina le ndaba uJohani wesibili uverse 9 uthi lo weqisayo engemi ekufundiseni kukaKristu akanayo uNkulunkulu, ohlezi ukufundiseni loyo unayo uyise nendodana. Okusho ukuthi loyo ongenzi lokho kushiwo uNkulunkulu noma uyanezela lokho kushiwo uNkulunkulu noma uyanciphisa, kuthiwa lo muntu akanayo bani? Ingozi. Asivumelekile bazalwane ukuhamba ngezimfundiso zani zabanye. uJesu mayikhuluma ngale ndaba Matthew 15 verse 8 to 9, lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo yaso ikude nami, kodwa bengikhonza ngeze befundisa izimfundiso ezimiyalo yani yabantu. Ikhona inkinga uma sekuthathwa intando yabantu izoxutshwa nani nentando kaNkulunkulu. Akusesiyona uNkulunkulu ayifunayo. Asenayo ubani uNkulunkulu. Asenayo uNkulunkulu. So konke ke kumele sithole igunya. Umbuzo ke uthi ke iBhayibheli ke ngoba sesitholile ukuthi iBhayibheli uNkulunkulu ukhuluma ngalo lithi igunya litholakala kuphela kuphi? Ezwini kaNkulunkulu. iBhayibheli ke ligunyaza isenzo ngezindlela ezingaki na. Lokhu wesikhathi esiningi kufundwa kakhulu abashumayeli kwindaba kwi-Bible interpretation. Kubalekile nakithi bazane siqonde lokho ukuthi iBhayibheli ligunyaza kanjani. Sesizwile ukuthi igunya silithola ezwini. Umbuzo manje ligunyaza kanjani ke ezwini? Number 1, iBhayibheli ligunyaza ngendlela ezintathu. There are 3 ways of how the Bible authorizes an action. Number 1, ngemiyalo. Ezwini kaNkulunkulu iBhayibheli ngendlela elibhalwe ngakhona alisiyo imanual. Njengalokho abantu bacabanga ukuthi mangikhuluma ngemanual ngikhuluma ngento efana njengabayazi labo abasebenza ngama instruction. Uyabona nje mawubheka uthenga iTV uphuma instruction ekutshela ukuthi kumele wenze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Yebo iBhayibheli inama instruction kodwa akupheleli lapho. Kulithinta leliphuzu leli ngoba kunalo mkhuba owenziwa abazalwane uma sebengafuna ukumlayela uNkulunkulu. Bafune ivesi elizothi ngqo. Kanti iBhayibheli likhuluma noma ligunyaza ngendlela ezintathu. Eyokuqala ke yiyo ke le instruction, direct instruction ngemiyalo, explicit commandments. Imzekelo yalokho Hebrews 10 verse 25. Ake sifunde. Umyalo lona ngithi. So it's direct, it's explicit. Ukuthi amaKristu
khona ungangifundela. Singayeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Angithi uyabona ke, ngiyabonga mzali. Le ncwadi iveza ukuthi amaKristu kufanele ayalile ukuba enze njani, ahlanganyele. Abanye abantu bathi hayi angidingi ibandla, angidingi ukuhlanganyela. So long nje ngumKristu ayikho inkinga ngayo khonza ekhaya. Akutholakala izwi lokho. Sithola ezwini ukuthi kufanele ngiyohlanganyela nabanye abazalwane. Lisho kanjalo izwi. So uyabona umthetho, i-command enjani, e-direct, e-straightforward. Eminye siyaziyo ukushumayela, Mark 16 verse 15 to 16, hambani ezweni lonke nishumayele ini ivangeli. Hambani, umthetho ubekiwe, a direct command. Number 2, izwi likaNkulunkulu ligunyaza ngani? Ngemizekelo. Kunesikhathi la iBhayibheli lingabeki ngqo, kodwa lisebenzise ini? Imizekelo. Kulaba abathi sidlo dliwa noma yinini, siya la kule ncwadi ukubabonisa ukuthi lesi senzo sabapostoli sasumzekelo ongumthetho kithi. Zenzo 20 verse 7 asifunda. So leli verse alisho ukuthi alikho ivesi elithi kwisidlo senkosi, isidlo senkosi sidliwa ngosuku lokuqala evini noma ngeSunday. Alikho ivesi elinjalo. Ngoba iBhayibheli alibhalwanga njengoba ngisho njenge-instruction le ye-TV. Ibhalwe ngenhloso yokuthi ibhalwe abantu, iveza isimo somuntu, iveza futhi noNkulunkulu izifiso zakhe nokuthanda kwakhe, futhi ukusebenza kaNkulunkulu uma ethula izwi kithina usebenzisa abantu ukuze izwi singalibuki njengento nge-English abstract, into ekude nomuntu. Ukubhala kwencwadi lezi ezinye zazo ziyi-poetry, for an example amahubo, for an example izaga. Zonke lezi ncwadi azubeki umyalo kaNkulunkulu ngqo. Nalana ke kwimizekelo, examples, another word is precedent. In other words, it's an action ebonisa ukuthi lokhu kumthetho. Awufunde ke mzali 20 verse 7. Wathi ngosuku lokuqala lweviki sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa. Yeah. uPaul washumayela kubo ebeza umuka angumuso welula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Ilethizwi sesibuthene ukuba nakisela igama uandayela ukuba ngamanye amazwi ukuze okukhomba ukuthi bekuyinto ebikhulunywe noma ibingabhalwanga yavezwa kithi njengoba sifunda. Okusho ukuthi into ebikhulunywe abapostoli ukuthi ukuhlangana kumele kwenziwe njalo ngosukulani lokuqala leviki. Lokho esambulele khona kwanele ukusifundisa ukuthi ibandla lihlangana njalo ngosukulani lokuqala leviki. Alikho ivesi ngalipenqa lonke lizothi inkonzo yesidla yenziwa ngosuku lokuqala leviki. Alikho ivesi elibeke kanjalo. Uma abantu sebengafuna ukuthobela intando kaNkulunkulu beza naleyo mdlalo. Beza nje naleyo mdlalo beganga phambi kaNkulunkulu. So sitholile ke izwi laNkulunkulu oqala kunyaza ngani? With direct commands, statements, explicit statements. Number 2, ngemizekelo, examples or precedents or an action or an account of an action. Number 3, iBhayibheli kunyaza ngani? Ngemiyalo engabekiwe ngqo. That is implicit, indirect commands. Sometimes it's called necessary inference or deduction or implication. Umzekelo walokho, number 1, iBhayibheli alibeki ngqo ukuthi ibandla leni lumbuso. Maliphenqa lokho alikho la lithi khona ibandla leni
lumbuso. Aliki ivesi elisho direct kanjalo. Kodwa ngokufunda lembhalo siyaqonda ukuthi ibandla nombuso into eyodwa. Umzekelo walokho asiyela kuMathewu 16 verse 18 to 19. So ibandla nombuso into eyodwa, kodwa akubekiwe ngqo ukuthi ibandla umbuso. Ingakho sinabaningi namhlanje abasalinda umbuso, abanye babo bathi ibandla lisile umbuso, bethi alikho ivesi elithi ngqo. Yebo, iBhayibheli alibhalelwanga, akusiyo procedure. Bayazi abenza ama procedure emsebenzini. Alibhaliwe iBhayibheli njenge procedure. Imithetho kaNkulunkulu ivela ngemsebenzi, ngokusebenza kwabantu. For an example, incwadi yezenzo ukusebenza kwabapostoli, ibona ababekhuluma benze, bese ibandla liyafunda ukuthi uNkulunkulu ufuna lokhu ngoba uNkulunkulu usebenza ngabo. If uNkulunkulu ebezoba lencwadi la uma ezoyala abantu kube iprocedure, bese ba neBhayibheli lisuka la lize lofika le Cape Town, elizosho ukuthi hayi akufanelanga wenze lokho, akufanelanga wenze lokho, akufanelanga wenze lokho, kufanele wenze lokho, kufanele wenze lokho, kufanele wenze lokho. Cha, alibhalanga ngale iBhayibheli ngoba libhalela umuntu. Lokho kubaleke siqonde uNkulunkulu ubhalela umuntu lencwadi ukuze lencwadi ingabi an abstract to his life, kodwa abe ingcenye yalencwadi umuntu. Ayengifundela ke mzalwane Matthew 16 verse 18 to 19. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Bambe lapho mzalwane. Ngokuqala igama liyasetshenziswa liyalotshwa. Ngeke sazi ukuthi ngokuqala uJesu elikhuluma, kodwa livela eTestament elisha ligama lithi ibandla, the church. Livela ngokuqala la. Uthi uJesu phezu kwaleli dwala ngizakulakha ini? Ibandla lami. Leli gama liphuma kuqala kuJesu. Leli gama lithi ecclesia. Then ke uma usuqhubeka ngamanye amazwi uma ufunda iOld Testament alikho igama lebandla. Kunegama elilodwa nje umbuso, uthi umbuso uYesu. Kodwa ngokuqala nqa uJesu ukhuluma leli gama uthi yini? Ibandla, the church. So uIsrael ngalesikhathi ulindele ini? Umbuso. uJesu ukhuluma ngani? Ngebandla ababiziweyo. So now it brings another mind kubantu njengoba ekhuluma ukuthola abantu babiziwe. It's not like they deserve kuba sembusweni nje njengoba ekuthenjisiwe. So kunomehluko ovezwayo ukuthi umbuso lo wabantu ababiziwe, ingakho kusetshenziswa ligama uJesu elisebenzisa ligama. Qhubeka ke mzalwane. Ngiyawulakha ibandla lami amasango eHades. Awayelahlula. Nake sisi uJesu ku verse 18 ukhuluma ngani? Ngebandla. Ukuthi uzolala. Funda 19. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu. Okusho ukuthi u19 uconnected nobani? No18. So uma ithi ngizokunikeza ihluthulelo ngamanye amazwi ngizokunikeza amandla okuvula ini? Umbuso. Umbuso oyini? Ibandla, ngoba ku16 sorry ku18 kukhulunywa ngebandla. So ngamanye amazwi ibandla nombuso into enjani? Eyodwa. Kodwa ibekiwe lento ngqo. Ngoba seKolose 1 verse 13. Ayiyafuneka lofuneka. Kolose 1 verse 13. Ibandla njalo elibhalela kuphi? LaseKolose. Ibandla likaKristu likuphi? EliseKolose. Bheka ke kuthiwani? Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe. So lana ke umbuso uyibandla ngoba laba baseKolose
basuswa nguJesu Kristu ngevangeli lakhe, basuswa bayiswa embusweni wakhe. Okusho ukuthi ibandla nombuso yile njani eyodwa. Libeke kuwe straight ngqo ukuthi ibandla nombuso into eyodwa. Cha, alikho ivesi elibhalwe kanjalo. Siyazi namhlanje bafethu ukuthi indaba yama drugs noma igambling iyisono. Khona ungangivezela ivesi elithi ugamblisha isono. Alikho. Kodwa sifike kanjani ukuthi sithi kuyisono ukwenza igambling? Ngoba izwi lithe makungabi khona nokukodwa kunjani okusigqilazayo. Ake sifunde lencwadi. Incwadi lapha na kwabase Roma 6 verse 8. So zikhona izinto esingazenza noma esingavumeli ukuzenza ezingabekiwe ngqo kodwa ziyisono. Finally verse lesikhuluma izolo kwabase Korinte lesibili 6 verse 14 lithi ningamboshelwe ejokeni linye nabanjani. Lelo verse alithi umshado, alithi ningashadi nomuntu onjani ongakhona, alisho kanjani. Kodwa we can deduct, we can infer ekuthenini nomshado ukhona ngoba kuthiwe ningahlanganiswa nomuntu onjani ongakhona. Akukhulumi kuphela ngomshado by the way. Nakwezinye izinto ezihlanganisa nabantu abanjani abangakhona asivumelekile. Anti yabo akubekiwe ke ngqo. But we can deduce. All right? 6 verse 20. Base Roma 6 verse 20 isikhathi sami la siyangibalekela. Ngokuba lapho 6:20. Yebo. Ngokuba lapho Ngokuba nathelo. Iqale mzalwane mhlambe ayiqale ku18 mzalwane. Iqale ku18. Yeah. lokuthi senikhululiwe esonweni naba izinceku zokulunga. Ngikhulumisa okomuntu ngenxa yokutakataka benyama yenu. Ngokuba njengalokho nanikela izitho zenu zibe izinceku zamanyana nezokungalungi kwaba ngokungalungi. Kanjalo nikelani manje izitho zenu zibe izinceku zokulunga kube ukungcweliswa. Ngokuba lapho isezinceku zesono nanikhululekile maqondana nokulunga. Lana izulu lisebenzisa igama izinceku. Isilungu sithi slave, isigqila. Nani izigqila. So makungabi khona lento eyodwa esigqilazayo ngaphandle kwani kokulunga. So anything addiction uNkulunkulu akayifuni umuntu. Akafuni umuntu ukuthi angene kwinto ezenjani ezomgqilaza. So ama drugs akukho ivesi lethi kuyisono ukubhema ama drugs ukubhema insana. Akukho la kubhalwe khona. Kodwa kuseyisono, kuyisono ngani? Akungabi khona lento eyodwa ezomgqilaza. Angithi yabo. So ke iBhayibheli aligunyazi kuphela ngento eshiwe straight ebekwe ngqo. Now ke uma kungekho umyalo, kungekho umzekelo, kungekho umyalo noma inkomba yomyalo ezweni asivumelekile ukuyenza lokho. Umzekelo walokho ukudlala instrument. Alikho nelilodwa ivesi umyalo noma umzekelo noma elikhomba umyalo. I-instrument i-addition kulokho kuyaliwe. Siyalo ukuthiwa senjani sihuba amahubo ani okomoya. Efeso 5 verse 19. Akukho nelilodwa ke ichashaza ezwini
elithi ungadlala ini instrument. Yabona instrument ini iya abakushoyo bethi hayi instrument ayisetshenziswe ebandleni ngenxa ukuthi uDavide wayesebenzisa ngale Old Testament futhi usho kanjalo kumaHubo 150 bese sibuza umbuzo ukuthi ke uyishiyelani impepho uyishiyelani ke imhlatshelo ngalo Old Testament yingani uthatha instrument kuphela uze nayo ngapha wasishiya impepho ngoba impepho nayo ibisebenza ukukhonza uNkulunkulu ethempelini wasuthatha instrument ke wayishiyelani impepho. Amen. So ke instrument i-edition akunallo ivesi eliveza ukuthi ifanele sisebenzise i-instrument kuphi ebandleni masikhonza uNkulunkulu nelona. So ke lana ke singavunyelwe khona bafowethu lithizwi siyona la umbhalo uthule khona asivumelekile ukwenza angakushongo ubani uNkulunkulu. Le principle isukela from ikudala Old Testament. Akuze uJeremiah khuluma ngalesi simo. Jeremiah 23 verse 16. So la umbhalo uthule khona. Masithi umbhalo uthulile. Sithi umbhalo awuyithinti nakancane leyo nto. Emunye umzekelo ebesibuya kuyo uMahebheru 10 verse 25 lithe sihlangane alishongo-ke ukuthi sihlangile kuphi okusho ukuthi ke isigodi sinegunya lokuhlanganyela ekhaya linegunya ibandla lokuhlanganyela esikolweni linegunya ibandla lokuhlanganyela kuphi bakhe ini isakhiwo ngoba kuba khona abazali abasho kanjalo ukuthi isakhiwo siyisono ngoba alikho lelodwa ivesi cha understand wela umyalo uthi hlanganyelani. So kusho kunendawo la nihlanganyela khona. Imizekelo esinayo eBhayibhelini sinemizekelo bahlanganyela emakhaya sinemizekelo bahlanganyela ethempelini sinemizekelo esikhathini esiningi behlanganyela emahall. Mawufunda lapha uMathewu 19 kwisikole sikaTirano kuthiwa uPaulo waba nabafundi esikoleni sikabani kwakuyihall leyo. So ibandla lingahlanganyela noma ikuphi so ligunyaziwe it is authorized ukusebenzisa ukwakha isakhiwo under which verse lokuthi uNkulunkulu esihlanganyele akashongo ke lapho mayithi sihlanganyele kuphi alisho la lingathinti lutho iza uNkulunkulu akuvumelekile. Yizwa ke la uNkulunkulu ekhuluma Jeremiah 23 verse 16. Usho kanje uJehova Sebaothi uthi ningawalaleli amazwi abaprofeta kini banifundisa okuyize bakhuluma umbono wenhliziyo yabo okuvela emlonyeni kaJehova. Chapter 19 verse 5. Yeah. Bakha izindawo eziphakeme zikaBhali ukushisa amadodana abo ngomlilo. Bambela. Umthetho kaMose incwadi eyithintiwe kaDuteronomy 7 izolo. Nomthetho kaMose wawuthi ningakhonzi abanye ayispecifyanga ukuthi kanjani nakanjani kodwa ningathinti into zabo niyichithe. Yizwa uNkulunkulu mayikhuluma la uthi enye into yokukhonza uBhali bavusa ama-altar la bekushiswa khona izingane zabo abayisele ngenhloso yokukhonza ubani uBhali. Iqhubeka ke mzala. Bakha izindawo eziphakeme zikaBhali ukushisa amadodana abo ngomlilo abe yiminikelo yokushiswa uBhali engingakuyalanga nengingakukhulumanga. Angithi yabo benza isenzo beUIsrael into uNkulunkulu angayikhulumanga
angayishongo uzathi futhi nengafikanga nasemcabangeni wami. Okusho ukuthi abantu bakaNkulunkulu abavumelekile ukwenza izinto whether zinhle or zimbi, in this case zimbi. Mabenza lezo zinto lezo zingabuyi kuNkulunkulu benza kabi. Abamthokozisa uNkulunkulu. Okusho ukuthi ke bafowethu asivumelekile ukwenza into engashiwo nguNkulunkulu la umbhalo uthule khona. Sengiphuthuma ke impatho eqinile ke sithini ke ngayo ngoba ngibheke lapha ngoba siphendula umbuzo othi ligunyaziwe na ibandla ukusebenzisa impatho eqinile. So fanele sithole ini ezweni? Fanele sithole umyalo. Fanele sithole noma umzekelo. Fanele noma sithole inkomba yomyalo ezwini likaNkulunkulu. Uma zikhona lezo zinto ayikuphelile. Fanele ukuthi senjani silalele ngoba simngcwelisile uKristu kuphi enhlizweni zethu. Yabona uKristu uma engangcwelisiwe enhlizweni zethu kukhona izinto engeke sizilalele, kukhona izinto engeke sizenze ngoba lezi siyayithanda ezinye asizithandi. Ubethe uPaulo kwabaseKolose konke enikwenzayo noma ngezwi noma ngumsebenzi kwenzeni konke egameni likabani likaJesu Kristu. Okusho ukuthi uma kutholakala umyalo ezwi likaNkulunkulu whether lo myalo uyathandeka kithi noma uthandeke kithi sizowenza ngoba uKristu simngcwelisile enhlizweni zethu uyabusa. Ake siye kuncwadi yabase kaTimotheo 5 verse 20. Abasebandleni bayaliwe. Ibandla liyaliwe. La kubhayela uTimotheo ukuthi enze isisenzo kuphi ebandleni. Isenzo lesi esigunyazwe uNkulunkulu okufanele senziwe nguTimotheo lesikhathi ke ubese ebandleni lase-Efesu. 1 Timothy 5 verse 20. Abonayo ubasole phambi kwabo bonke ukuze nabanye besabe. Ezinye zezinto ezenze ukuba ibandla libande elenze ukuba ebandleni kukhule ukungabesabi uNkulunkulu ukuthi abonayo abasakhuzwa phambi kwani Webandla. Yes. abasakhuzwa yini sithenga isithunzi noma uthando lomuntu. Hayi ukusabela masingamkhuza phambi kwabantu uzoseka ayeke. Vese makayeke. Ngoba mhla sizwa ivangeli bafowethu sasingafustiwe la. Sasithi sizwa ubani uKristu. So uma uKristu ebusa la ebandleni, uma uKristu ebusa enhlizweni zethu, asizukwenza intando zethu, sizokwenza intando kabani? Kuthiwa abonayo bakhuzwe phambi kwani ukuze nabanye besabe. Uma siye kumzali othile simkhuze emaceleni sithi hayi mzali siyakhuza, labo abanye bazoyibona into ukuthi yimbi. I-answer ukuthi ingani ibandla lihambe kanjani liphole othandweni, liphole emsebenzini emihle, ngoba okungcolileyo nokuhle uxutshiwe ebandleni. Uma ikhethela ukuthi wena ufuna ukuhamba ngayiphi. Umyalo uyavela manje umthetho, direct command. Abonayo basole kuphi phambi. Kona bawuthandaye kuMathewu 16, uMathewu 18. Bawumthanda uMathewu 18 njengoba noma bemhlanekezela. uMathewu 18 ukhuluma ngenkinga enginayo, ethi nginenkinga nomzalwane uNdebele. Anazi mina. Ungenzeka futhi mawuyifunda le ncwadi, mawuyibheka, ungenzeka umzalwane uNdebele akazi ukuthi ungikhubile. Yinto ekhube ubani? Usabele, ungenzeka.
mhlawumbe uNdebele akazi. Lithi izwi ke makingayi ebandleni. Alithi qala ebandleni. Lithe iya kuye umzalwane. Yaziwa ubani indaba? Yini mhlawumbe uNdebele akayazi. Ngizothi mangifika kuNdebele ngithi mzalwane uNdebele hayi ungikhubile la wenze lokhu nalokho. Awu umzalwane mawubumzalwane mhlawumbe omsaba uNkulunkulu uzothi hayi mzalwane ngiyaxolisa phephisa kuphele lapho. Kodwa ke uma umzalwane engangizwa lithi izi angilande ababili noma abathathu ngixoxe nawe umzalwane mhlambe uzobezwa. Masifika lapha mhlambe umzalwane uNdebele angavumi. Uthi uJesu ke lapha kuverse 18 tshela ibandla. Uma eala ibandla makebe wezizwe kuwe. Angithi yabona lento kahle hle into epersonal. Eyaziwa imini esuke kimi nesikhathi esiningi. Ngiya ebandleni ngiyalazisa. Uma sizame yonke lemizamo. Kodwa uma isono sipublic bafowethu. Uma ngifuyelisiwe. Uma ngifundisa amanga, ngikhuzwa kuphi? In private. Ukuze nabanye bangayiphindi leyo nto. Umthetho bafowethu. Umile nje. Labo abangazimisela ukuphenduka ezonweni ibandla liyaliwe ukuba lizahlukanise nabo. Incwadi esifundile ithi kodwa siyaliyala command. Bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu yabona egameni egunyeni likabani nizahlukanise nabazalwane abayiphambanisayo intando kaNkulunkulu bahambise kakhulu iunity. Siyayifuna iunity but not at the expense of truth. Asizu water down the truth for the sake of unity. No. Abantu mabahlanzeke qala then ke sizoba munye. Ubunye beqiniso ke lo. Kodwa ubunye esizobakha ngoba sizama ukuthi abantu bangahambi sisenkingeni. Asiyizulwini. Kuthiwa ke la egunyeni noma egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise. Underline the word. Zahlukanise. Awuhlanganyeli, anifonelani, anivakashelani. Akukhulunywa nje ngoba sikhonza nje la. Kukhulunywa ukuthi lo muntu asahlanganyeli naye. Kwaba seKorinte kuze kufike nasekudleni awusadli nokudla naye. Command le direct command. Straight. Mzalwane ngicela unginike 5 minutes engiyaqeda isikhathi sami la bese siphelile. Ngizama ukuthini bazalwane? Ibandla ligunyaziwe ngalimbhalo ukupractice ini idiscipline. Kubhalele ini bazalwane? Umshumayeli. Kubhalele ini bazalwane abaholi? Lama verse abhayela abaholi. Into eyenza ukuthi ibandla lingakhuli ebungcweleni. Lingakhuli emsebenzini emihle. Ingenxa ukuthi uma sekufika la kuba khona abathile abayithobelayo lento eshiwo uNkulunkulu kube khona abanye abangayithobeli. Kuba khona abanye abazolalela kube khona abanye abangalaleli. So uma mina ngenze kabi ngangayiphatha kahle ngisolwa ubuholi for an example omama abathile bangisole ebandleni bese ubuholi kuya ngapha eceleni bithi hayi ungabanaki labo mama abaphilile mzalwane sonke sizoni bazenza oholi kandawo. Nabazali abakhuluma lawo magama lawo engazi ukuthi bakufunda phi lokho. Niyazazi lezo inkulumo. Uthe uthi ungcwele ngcwele yena. Baze bakuvela ifile bathi asiyamazi loyo. Uzibuza ukuthi yini wayihlale nalento engazanga kimi angikhuze ngesono engisenzile. Yini engenzi kimi okusho ukuthi bengibekela ifile ukuthi mangiqala ngikhuluma nje bese yaveza akhohlwa. Ukhola lo. Ubusathane lo.
Sinabazana abanjalo uma ukhuluma nabo bathi awu uzenza ngcwele lo mzalwane. Ayibuyi kuNkulunkulu, ibuya kuSathane leyo nto leyo. Ngoba belishilo direct. Lathi ibani ngcwele njengalokho mina nginjani? Lisho kanjalo umthetho. Mase kufika umzali ozothi ngitsho ukuthi ngingcwele, ukhuluma enye language lo muntu lo yokunyoka kahle. Ngoba leyo nkulumo ina something underneath. Angithi uyabona mangizothi kumzali uNdebele uma ekhuza umzali uMalingi athi amkhuza umzali bese ngithi mina mangikhuluma nomzali uMalingi ukhuzayo angamnaki lo uNdebele hey uzenza ngcwele ngisho ukuthi phela usezongibuza mangikhuluma kanjalo kusho ukuthi kukhona into ayaziyo uSabelo ngobani ayazela ubani uNdebele usezokubuza usiyabona hey usho ukuthini umzalwane phela lona wenza lokhu nalokhu labo ukhona lo bonke labantu abayinvolved la abenza lokho bayisogwini ngithini bafowethu angeke ibandla likhulu ngeke ibandla liphile uma impatho iqinile ingakho kuphi ebandleni manifuna liphile ibandla umuntu onayo makasole phambi kwani kwebandla ngamani uzonde mzalwane Ndebele kuthiwa umuntu omubi kodwa wenza intando kabani isenzo ke sempatho eqinile njengoba sikhuluma la isenzo sothando isikhatha ngisenaso Hebrews 12 verse 5 to 11 ama notes nginawo la abafisa ukuba nawo impatho eqinile ke isenzo sokuphawula number 1 to Mark isenzo sani sokuhlukana lokho ngifuna ukuchaza sokuhlukana asenzi kabi yebo kuyenzeka lokho sibe simfisa uSabelo lesinayo senihlukene noSabelo ngoba uSabelo akayiphethe kahle kukhona kunatural lokho ukuthi nimkhumbule akusho ukuthi ukumkhumbula kwenu kusho ukuthi isinqumo senu besirong bese right kusemthethweni kaNkulunkulu bafowethu okwesithathu ukungahlanganyeli nabonini asihlanganyeli nabo kwabaseRoma 16 verse 17 to 18 ngicela sifunde kwabaseRoma chapter 16 verse 17 to 18 Roma 16 verse 17 to 18 Ngiyanicela bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwehlukana nokhubekisa bephambene nesifundiso benafundiswa sona nina nahlukane nabo. Yes. Ngokuba abanjalo bayikhonza inkosi yethu uKristu bakhonza isisu sabo nangamazwi amahle namnandi bakhohlisa izinhliziyo zabangenacala. Bafowethu la kukhulunywa ngabazane besinabo noma esinabo asebemande sebefundisa ukweduka asebedala ukuqhekeko phakathi kwethu ngani ngesifundiso nangenkambo. Uma mina inkambo yami siphambene neyini ngiletha ini uqhekeko ngoba kuzoba khona abathi mina ngihamba nobani noSabelo omunye athi hayi mina ngihamba nobani noMalingi angithi sekunani noqhekeko kanti ebandleni sihamba ngomkhondo onjani munye owodwa. So ke uma kukhona umzalwane ke osephila impilo ephambene nalokho efanele sikwenze noma osefundisa kulokho kuphambene nesifundiso sikaKristu kuthiwa sinjani hlale naye simnese simbekezele kwakhona abazana abakhuluma lezo zinto bathi bazana uNkulunkulu sibekezelelile awubheke uNkulunkulu sibekezelele asibekezele nasebandleni ukuhlanekezela umbhalo wenza kanjalo uhlanganisa ukubekezela kaNkulunkulu ukutwiste kwicommand loNkulunkulu ayishilo ebandleni uNkulunkulu lindelekile ukungcwele yebo emhlabeni nasemhlabeni uNkulunkulu lindela abantu baphenduka kodwa uNkulunkulu ababekezelela kwisimo sabo ebandleni akafundisa uNkulunkulu basibekezela isono awukho umuntu onjalo asibekezelelwa isono ebandleni yini indaba singabekezelelwa ingenxa yokuthi
yila kufanele kube khona ini ukungcwele. Yeah. Iproof kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyasindisa itholakala kuphi? Uma ke thina ke esebandleni sesingcolile ke iphi proof yokuthi uNkulunkulu uyasindisa? Ayikho. So yingakho ke bekumthetho ukuthi ibangcwele ningenze okubi, ngoba ufuna laba bangaphandle babone ukuthi kukhona abantu abaphila ngalendlela, bayabukeka laba bantu ngendlela abahamba ngakhona, abakhuluma ngakhona, kunomehluko phakathi kwethu nabo. Kubenza abantu bafise ukuya kuleya ndawo ngoba babuka abantu bakhona ngendlela abaphila ngayo. So uma ebandleni kuthiwa kuyeka bonke uma ikhethele, then it means ke ulimala icebo likaNkulunkulu lani lokusindisa. Inhloso yempatho eqinile ebandleni okokuqala ukuvikela ibandla kuphi? Esonweni. Ukuvikela ibandla esogcina ukungcwele bebandla. Incwadi yabaseKorinte chapter 6 5 verse 6 to 7. BaseKorinte okokuqala chapter 5 verse 6 to 7. Ukuvikela ibandla kuphi? Esonweni. Verse 6. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Yeah. Khiphani imvubelo endala ukuze nibe inhlama entsha. Ngokuba njengalokhu ningabangenamvubelo. Ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Amen. Kuthiwa khiphani ini endala. U13 usebenzisa igama elistrong, xoshani. Abazali baxosha kanjani abazali? Lithe izwi xoshani, direct command. Umthetho xoshani ongubi phakathi kwenu. Yes. Ngoba namgcina lo mzalwane ongcolile, ogangile uzofundisa thina sonke la. Kuthi ayivumelekile lento enjani? Engcolile. Bafowethu izinto eziningi kuna kuhlebela nje. Into eziningi ezenza ukuthi abazane bangahambisani nezinqumo besizenza impilo yabo. Ngoba akulula ukuthi uyosebenzisa impatho eqinile lapha uma wena njani uganga. Nasibuka kakhulu abazali laba bale eGoli nani. Cha, lento ikhomba impilo yabazalwane ukuthi abazali emakhaya baphila impilo engcwele. Ngizohamba kanjani ngohluka nomzali waseGoli la esigodini siphila impilo engcolile? Ngeke kwenzeke. La ebandleni uma ubaba eganga la sithi kuba indoda kuba insizwa, ubaba phela uyinsizwa isoka. Newazi amadoda, you know man. Basha you know man. Sengathi abesifazane nabo abanayo imizwa. Angeke lezi zinto ziyavunywa emabandleni, ziyeke emabandleni for lokubungani, lokujwayelana. Bafowethu mangishona mina nobe ningekho. Mangiyeka uNkulunkulu nobe ningekho. Mangiyohlule ngobe ngibhekane noNkulunkulu. Angeke ngithi baba ngobese wosa mzalwane future wosa sekuNkulunkulu sokukhuluma noNkulunkulu. Kuyobe kuyimi nobani? So mina fanele ngilunge phambi kabani? KukaNkulunkulu. Yebo siyasizana, siyakhuthaza singabazana, kodwa ngikholelwa mina isabelo kaMdalosi. Okusho ukuthi ke uma ibandla selihamba ekungcoleni alizulwini. Ingakho kuthiwa ke solani abenza ukubi, xoshana umubi phakathi kwenu, uthi la khiphani imvubelo endala. Uthi akanazi yini ukuthi imvubelo encane, little leavens the whole lump. Umuntu nje oyedwa ebandleni masimiyeka sithi siya understand ngesono sakhe. Masithi hayi lona uphethe kabi, uyadaka, uyaphuza, sithi hayi inkinga yakhe. So mangane insizwa zonke la ebandleni seziyadaka. Ngoba sivumele into eyodwa embi. Okwesibili, inhloso yempatho eqinile ukwenze njani? Ukuthi lo onayo
aphenduke. Impatho eqinile njengoba igama liqinile kusho ukuthi into ebuhlungu ezokwenzeka enhlizweni yami nasempilweni yami. Bengimjwayele uFuture, bengimjwayele ubani uMalinga, siphila nabo. Kodwa ngoba ngenze kabi seyakhathwa lento. Sengizizwa nginjani? Ngingedwa. Kuzongiphoqa ukuthi ngicabange ukuthi nganginabazane bami kumnandi, ake ngiyeke lento embi, ake ngiyeke lokutshwala bese ngibuya nani nabazane bami. Hawu kuzoba injabulo sengibuyela kubo ngithi hayi bazane ngilahlile leyo nto ebihlukanisa. Indlela kufanele into zenzeka khona. So inhloso ukuthi lo muntu aphenduke ngenxa yesikhathi ngeke sifunde 2 Corinthians 2 verse 6 to 7 ngeke sifunde. Ukuba ke futhi number 3 lo onile abe namahloni. Umzalwane uRendani uyithindele indaba ukuthi uIsrael wayesengenawo ini amahloni. Inhloso yempatho eqinile ukuthi lo mzalwane wenze okubi abe namahloni. Kuthiwa hayi ubaba womuzi lo uzomhlaza manje mozokhuluma phambi kwebandla ukuthi ugange kanje lo mzalwane ingane ezizothini uma usukhuluma ukuthi wenze kabi ubaba lapha phambi kwabantu. Ubengacabanga ingane lo baba uma ehamba yoganga. Ubengacabanga kunama consequences. Fana simsebenzini nje. Uma ngihambile ngumphathi mina ngahamba ngawuganga. Uma seku-announce ekhampani kuthiwa uSabelo noSibana simxoshile ngoba ugangile kwaziswa bonke abantu nalabo abantu ebebaphethe ngoba into embi ayifuneki la. So nomzalwane ewubaba ewumama engayiphathile kahle asizi ukuthi hayi ngoba unezingane asifuni ingane zazi kufanele zazi ukuthi uyisona. Isona sika David bafowethu uNkulunkulu wenza sure ukuthi siba public. Ngendlela eningi wenza sure ukuthi isono sakhe siba public. Wenza ngendlela ezintathu uNkulunkulu. Ukuthi siyaziwa ukuthi kwenzeni, yenzeni inkosi. Number 1 uthi uNkulunkulu inkemba ngeke isuke emzini wakho. David. Kwenzeka kanjalo. Number 2 emini amakhosikazi wakho uzolala nawo emini nje. Abantu bebuka ngithi lento uyenze ekusithakaleni lento uyenze uzoyenza public ke mina. Number 3 lengane uBetsheba azoyithola ayizophila public. So in all 3 points uma kubuza ukuthi yini indaba izimpi zingaka emndenini noma ebukhosini bukaDavid, uDavid wenza isono esinje. Ukufundisa abantu thina ukuthi isono sinani consequences. Ukufundisa nabalabo ukuthi ungalingi ugange. Uma uganga sizokwenza kanje. Ayisenziwa leyo nto ngoba thina sithenge ini ubuso babantu. Sithenge ukuthandwa abantu. Hayi uSabelo, hayi umngani wami dala sihamba naye usezohamba. Uma engangifuni uNkulunkulu makahambe. Makahambe. Number last ukusindisa umphefumulo waloyo owenze kabi. 1 Corinthians 5 verse 5. Ukusindisa umphefumulo walona owonileyo. Ngoba 2 Corinthians 5 verse 5. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lwenkosi uJesu. Uma umzalwane kusithi sipati iqinile unikelwa kubani? uSathane. Ukuze awuhlukumeze lo mzimba. Kunamavesi abethintiwe. Elinye lawo lithe anazi yini ukuba umuntu uma enza ukufebe uwono wakhe ini. Angithi ke uma ngiqhubeka ngokufebe uNkulunkulu uzowenza kwande ukulimala kumzimba kabani. Ungcono ukuthi ngigule ushaye kumzimba wami ngigule ngilapha ecansini bese ngiyaphenduka. Ukusinda kwani komphefumulo wami.
Kumnandi? No. Kubuhlungu. So sifundile inhloso yempatho eqinile ukuvikela ibandla, ukuthi lo onileyo aphenduke. Number 3 ukuthi lo onileyo abe namahloni. Number 4 ukuthi lo onileyo umphefumulo wakhe usindiswe. Bafowethu sifanele ukuba sihambe empilweni engcwele, sihambe la uNkulunkulu efuna khona ukuze simthokoze esezulwini. Iverse lami lokugcina ke engihlala ngalo lapha phansi ukuthi impilo yethu le esikuyo kufanele siqaphelisise ukuba sihamba kanjani. uPaula ke amazwi akhe awathintayo la kwabaseKorinte, ngicela siye kule verse lami lokugcina kwabaseKorinte besibili chapter 7 verse 9. kwabaseKorinte besibili chapter 7 verse 9. So ngokucacileyo kubazali sivezile ukuthi iBhayibheli ligunyaziwe, in fact liyaliwe ukuba lisebenzise impatho enjani eqinile. Ligunyaziwe. Akugunyazanga kuphela nje abashumayeli noma umama, wonke umuntu kufanele alithobele lento ebandleni. Uma ufuna ukuletha uqhekeke ukwahlukana esigodini esiku, akuthi uma ibandla discipline umzana othile bese wena uhambe eceleni yokukhuluma naye. Ulethile ukuqhekeka ebandleni. Asikufuni lokho, asikuthandi bazalwane, ningakwenzi. Uma unga-understand i-decision eyenziwayo, buza ukuthi kwenziwa kuze kufike la kwenziweni. Buza. Ungathi ngoba udiscipline umngani wakho bese wena uzizwa kabi ngoba umngani wakho uthukuthele. KwabaseKorinte besibili chapter 7 verse 1. Lokhu sinalezo zithembiso bathandwa, masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nomoya, siphelelise ubungcwele nokumesaba uNkulunkulu. Yilokhu bafethu sifanele sikujonge. Njengalokhu sinalezi zithembiso, ezinye zazo ukuthola ukuphila uyinguna phakathi. Because of those promises, lezo ithembiso, masizihlambulule. Let us purify ourselves. Masiziqhelise ezintweni ezingcolileyo. Masisuke ebantwini abangcolileyo. Masingahlangene nabantu abanjani abangcolileyo. Yilokhu uNkulunkulu akufunayo kithi bafowethu. Uma iningi lenza it's fine. Izikhathi esiphila kuzo akusuka ukuthi lezi izikhathi azikaze zaba khona. Mawubuka izikhathi zoNoah, kwakuNoah kuphela nomuzi wakhe ababengcwele. Mawubuka izikhathi zoJeremiah nje abazali befundisa, uIsrayeli engalaleli. So aqali ngathi akusungathi lokho kwenzeka kithi into nje enew, no. Yakuyenzeka before, isazokwenzeka futhi in future uma uNkulunkulu esenjani esakugcinile umhlaba. Thina okwethu ke kwisikhathi sethu uqikelele ukuba senjani siyazingcwelisa, siyazihlambulula. Inhloso yami lo muntu engijwayele naye yini ethi sihlanganisile. Lo muntu engihamba naye yini esihlanganisile. Ukuhlaziye konke lokho. Uma ngibuka ukuthi lo muntu no ungisise endaweni wrong, mangisuka eduze kwakhe. Ngoba ngizolahlekela isithembiso enginikezwe ubani uNkulunkulu. Sizongilahlekela ngenxa yenhlanganyelo nokuhamba nabantu abanjani abangcolileyo. Asihlambulule. Ebandleni kufanele sihloniphe izindaba kaNkulunkulu. Akusuka ukuthi intando kaSabele noma intando kaMshumayeli noma intando kaSibanibani. Intando kaNkulunkulu. Usho kanje lobazali baseKolose. Kodwa siyaniyala bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ukuba nizahlukanise umthetho kaNkulunkulu. So ke ngicela ukumalana ke bafowethu, inkosi inibusise ekufundeni kwezilwayo. Ama notes ke akhona la abhalwe ke isithando nesiZulu, so owadingayo ke angathatha la icopy eyodwa. Ngethembe ukuthi ke bafowethu inkosi izosigcina uma kusesekuhleke, uma singabonananga
uNkulunkulu asigcine futhi nangonyaka ozayo. Angazi ke noma ngihamba phambili kodwa ngathi ngihamba phambili ngolinda abazali baseduduza ke bakhulume. Ngiyabonga mzalwane. Amen. Never give